Nginethemba elikhulu ukuthi uyaphila la khona engathi uNkulunkulu ke angakwandisela lokho nako ukuthi ongenako bese kunikeza kona. uNkulunkulu akakubusise empilweni njengamanje usabukela ke lesi siqephu sodaba lwamaphupho. Mina ke kama uPastor WeNingi ngolwesine ngehora lesikhombisa ekseni suya siku eTV kule morning show sibheka udaba lwamaphupho silandele khona bese ke everyday sila ku channel yakho ikhulise ke channel contribute uthi ke usubscribe contribute uthi ke ulike i video musuyibukile ngani yakwethu lokho kwenza umehluko kuyona i channel kwenza umehluko ngenxa ukuthi ke uGoogle ubese ke ekwazi ukuyirecommend i video nakwabanye abantu ngaleyo ndlela leyo ikwazi ukukhula. So ngoba isifise esikhulu ukubona i channel ikhula ikwazi ukueda namanye ama content okuyinto oku impossible without your contribution. Asibheke la iphupho lika Ayanda Luthando uthi Mngolo phasa ngicela ubuza ukuchazana uphupha uphiwa amapeanut. Asiyiqale nje sisho ukuthi uma uphupha amapeanut lolu uphawu oluhle kakhulu luvamile ukuthi libike ukuthi ungumqemane nanokuthi mhlawumbe uphila kahle. Lungasho inhlanhla lengasho mhlawumbe inala noma amathuba amakhulu ukuthi kungafezeka inhlelo zakho esikhathini esisayo. Kanti futhi uma uphupha umuntu ekupha amakinati lolu pha usuke selusho ukuthi ke lowo muntu mhlawumbe engenze kuumuntu othembekele noma oqotho onenhloso ezinhle nokukhathalele futhi onothando ikakhulukazi mangulowo muntu uyamazi. Kodwa uma ungamazi kungenzeka kunomuntu oyi-secret admirer ongashavele maduzane. Asithi futhi uma uphupha amakinati lolu phawu oluhle kakhulu futhi olungabuye lusho ukuthi ke ungalindela mhlawumbe inguquko ezinhle nezithokozisayo ikakhulukazi uma ungumuntu wesifazane ongenayo umuntu njengamanje ocommitted kuyena noma ke ungakashadi. Uma uphupha uwavuna amakinati lolu phawu oluhle lungabika la ukuthi lindela ukuthi mhlawumbe ungase wenze inzuzo kepha ke ngemuva kokusebenza kanzima noma ngemuva kokusikhandla nokubekezela. Futhi uma uphupha la uwagubha ke lamakinati mhlawumbe ugubha lamakinati alawambe waphansi uyawahluba uyabona ususa lolu gebhezi ahlala kulona lolu phawu osuke selibika ukuthi ngenzeke umuntu ozochitha isikhathi esiningi namandla ukuzama ukufeza nokuphothula mhlawumbe umsebenzi wakho kepha uzoyithola inzuzo enkulu ekugcineni. Yabo? Kanti futhi uma uphupha mhlawumbe asesithi uphupha amakinati ke la amadala noma amakinati abolile lolu phawu usuke lolubike lusho ukuthi uzohlangabezana nokuphoxeka nokudumala noma nokujikelwa abantu osondelene nabo empilweni. Siphetha ngako ukuthi uma usuphupha uwanambitha amakinati abolile uphawu usuke luxwayisa ukuthi ke hayi man akufanele ubeke ithemba lakho kumuntu ongamazi ngokuphelele noma akufanele ubeke ithemba lakho kubantu ongabazi ngokuphelele. Ngiyabonga ke kama uPastor WeNingi channel Nufliq ikhulise ngane yakwethu contribute ngendlela ocontribute ngayo subscriber like each and every video buka ama video esenzile sendlula akusiyona yokuqala esenzile le maningi amanye esenzile.